Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Amanazaretha lenzela mhlophe itheku kuvulwe elezobuchwepheshe EMGABABA kanti ke owasemngeni ulwa nenkohlakalo. Izindaba ze1KZNTVNEWS zifundelwa uSiyabonga wakadumane nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Kuphazamisekile ukuhamba kwezimoto enkabeni yedolobha iTheku namuhla ngesikhathi amalungu ebandla laManazaretha ohlangothini lwasebuhleni kade nemashe nokuthula ebiqala eKing.Uzulu Park yazi yayofika enkundleni yezemidlalo Moses Mabhida okuyilapho ke bekubanjelwe khona umkhuleko. Lenkonzo yomkhuleko ebihanjelwe ongqongqoshe beminyango yahlukahlukene kuhulumeni kuzolwenko nakwisifundazwe eKwaZulu Natal kanjalo ke nabaholi bezepolitiki bamaqembu ehlukahlukene. Bekumhlophe qwa izitaladi zeTheku ngesikhathi umholi Amanazaretha inkosi Nyazwezulu uShembe lumashi namalungu alo lusuka ePaki King.Uzulu lubheke enkundleni yezemidlalo eMoses Mabhida okuyila khona bekade kuyobanjelwa khona umkhuleko okukhulekela izinto ezahlukene ikakhulukazi ezizinselelo eyibhekene nesifundazwe kwaZulu Natal. Isitava sokuhlunyezwa kuphinde kubulawa kwabesifazane nesibona silokhu sande esifundazweni kwaZulu Natal kungezinye zezinto engasalanga ngesikhathi inkosi uNyazwezulu lukhuluma nabalandeli okanye namalungu aleli bandla enkonzweni yomkhulu bekade banjelwe eMoses Mabhida eThekwini. Umthandazo esiwubethelana umthandazo uvuselela abantu onembeza abantu baphelele onembeza bantu bayabulala basanqanike manje ukubulala bese bithatha ikhanda abantu beka ngapha eceleni lifune ikhanda kanti bahambe nalo balibeke indawo. Sizocela nje uNkulunkulu ukuthi aphamise isandla sakhe kuthina nje emnyama wasididikile. Bayadubulana abantu omunye akudubule ukuthi wesikhangula isibhamu sakhe wasikhangula ngawe ubona ukuthi abantu badidikile. Omunye abulale ngokwaliwa wemadoda ngokwaliwa umuntu osebulala ingane engeyona yakhe yalo muntu athandana naye. Ukutshengisa ukuthi siphumile esiporweni asicele emadoda ukuthi uNkulunkulu asibuyisele entweni esasiyiyo. Inkosi uNyazi liphindela akhuza kakhulu umphakathi ngokuthi ungashisi imigwaqo mabe kukhona okhalasa ngakho kodwa kuzomela yenze amamasha nokuthula ukuze lo hulumeni uzokwazi ukwenza okufanele. Akasiyeke ukuthi mabe sifuna amanzi mhlambe khona iblockage emapayipini amanzi noma amapayipi anqalwe ikukula ebese siyoshisa umgwaqo manje mawushisa umgwaqo azokhama wena amanzi. Undunankulu wesifundazwe uthi njengohulumeni bazibophezele ekutheni badala amathuba emisebenzi ukuze bazoqeda ukupha okuhlasela emndenini eminingi kusona isifundazwe. Njengohulumeni siyazibophezela ukuthi sizawusebenza ngakho konke okusemandleni ethu ukuthi siyakhe imisebenzi namathuba omsebenzi abekhona. Zikhona izinhlelo esizobe sizimemezela khona maduze sibambisene lapha yakade sihlangene izolo nesigungu nabo baba uDuma lapho besikhuluma khona sidingida ngokuthi njengohulumeni ake sisheshise ukuthi ngempela kube khona amathuba omsebenzi
a-permanent, hayi nje ukuthi kube khona lawa awesikhashana. Ungqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komnotho ezemvelo kanye nokuvakasha uSiboniso Duma yena ubesethi njengohulumeni bayoqinisekisa ukuthi bayazimbandakanya kuzo zonke izinhlelo zebandla laManazaretha ebuhleni. Zonke inhlelo ezenziwa ibandla sibe ingxenye yazo, sibonge ubuholi obenzile nanokuthi nje unyazi lezulu likwazi ukusamukela nabafundisi nabavangeli basebandleni. Nomkhuleko ubanjula ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele nongqongqoshe wezemidlalo amaceka enamasiko uZizi kodwa Sibisi eMoses Mabhida Ethekwini. Ungqongqoshe womnyango wezokuxhumana nezobuchwepheshe kuleli uMondli Gungubele uthi kabasafuna ukubheka emumva ngokufaka ke izinhlelo zokufunda amakhono ezobuchwepheshe ezikoleni ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi ke abafundi babamanga phezulu bahlome ngokwanele ukumelana ke nezimo zokwantuleka kwamathuba omsebenzi. uGungubele usho kanje ngesikhathi evula ke ngokusemthethweni igumbi lokufunda ngezobuchwepheshe esikoleni iSizibeni Sivananda Vaswami Comprehensive High School eMgababa. Lolu hlelo kwelidle imali ngo-1.2 miliyoni wamarandi. Njengendlela yokunika amathuba alinganayo abafundi ezindaweni zasemakhaya kanye nasemalokishini okwazi ukuqhudelana emazingeni aphakeme ngamakhono, ungqongqoshe womnyango wezokuxhumana nobuchwepheshe kuleli wethule ngokusemthethweni igumbi elifundiswa ngobuchwepheshe. Sizonikezela ngalotwa i-cyber lab. Sizonikezela ngamathulusi ukuthi ingane zala zifunde indlela zentsha, zifunde indlela entsha yokufunda, indlela entsha yokwakha isakhono, nendlela entsha yokucontesta namanye amazwe, ngoba amanye amazwe sehambile kulesi sakhono lesi. Uma ngaba iIndia inesakhono se-ICT, kusho ukuthi indlela ezintsha zokusebenza ingaphambili kuthi ngazo. Ingagcina ingasafuna ukusebenza nathi ngoba thina asinaso lesi sakhono se-ICT esisinikeza ukuthi sizokwazi ukuthi sihlale si-apace kunye nabo. Yonke lento yenzelwe ukuthi umzansi unciphisane namanye amazwe kwezoqoqosho, nawo ube nendlela o inxaxheba or i-contribution oyidlalayo. Uyabona ke lelo kusasa lelo uma lingena uqala kulezi ngane nakule ndawo abafunda kuyo angeke liqale. Ukudlebeleka kwabafundi ezikoleni bayithola sebeyibandakanya nezenzo zobugebengu, izidakamizwa noma ke bangaqhubeki nemfundo yabo ngezinye zezinto okuhloswe kuba ke ingqandwe ngalolu hlelo oludleke imali engu-1.2 miliyoni wamarandi. Yize uhulumeni kanye nezinkampani ezimele beqhubeka nokuqinisekisa ukuphucula indlela yokufunda ezikoleni kuleli, udaba lokwebiwa kweinsiza kufunda lokho luyinkinga. We have donated this facility. It's worth 1.2 million rand to purchase the equipment, including the computers, the hardware, the screens that you see. So the issue of load shedding, as you know, is a national crisis that we are working with our various partners. What we've done to ensure that load shedding does not impact such initiatives is, number one, we're launching broadband connectivity across the country, including a KZN. And what we're doing is we're making sure that those sites have backup power. And we're looking at renewable solutions as well to ensure that that connectivity can stay online for longer. Abafundi bebanga lesishiyagalombili bathola ke ithuba eliyingqayizivele lokufunda i-coding, kanti bakuthakasele kakhulu lokhu njengoba ke bethi kuzobenza ke bakwazi ukuthi baqambe beya ezikhungweni zemfundo ephakeme bebeke sebenolwazi olunzulu. I-coding for ingane encane mina ngibona i-important because i-coding ifundisa into ongakazi wayifunde before. Mina ngiqala ukufunda i-coding yangenza ngarealize izinto ezintsha ntsha njengoba kade ngichaze nje namhlanje bengazi ukuthi uyakwazi ukuthi uyicreate nawe eyakhe iwebsite at a young age. Ngazi ukuthi ukwazi ukcreate iwebsite ukuthi ulapha kwabantu abaphezulu. Kodwa ngiyabonga nami ngethu ukuthi ngikwazi ukufunda ngayi-coding.
Isifundo engasinikeza ingane ukuthi ayiqhubeke ifunde, especially i-IT imnandi kakhulu. Angisho ukuthi ezinye izifundo azikho mnandi. I-IT imnandi kakhulu, ifundisa ezinye izinto ezintsha. Engathi ungathi ufunda, engathi ungafunda ne-IT eceleni because i-IT yakwazi ukutshengisa izinto ungazi wayifunda before. Ezindabeni z1KZNTV, kubikuntomkhona Mvubu, Ethekwini. Imeya kamasipala umngeni uChris Paphazi wethula izinhlelo eziqondene nokubhekana nezingqinamba kulo masipala njengoba besaguqula indlela yokusebenza kusukela kabangena ehhovisi. Okunye kuPaphazi akuthintile udaba lwethenda ethinta ezokuphepha kulo masipala yokuqashwa kwenkampani eyonogada. Uthi kunophenya balwenzile oluthola ukuthi ke kukhona izinyathelo ezinqala okumele ke bazithathe ukugwema inkohlakalo. uPaphazi usho kanje ngesikhathi enesithangamna bezindaba emahhovisi alo masipala. Imeya yomasipala umngeni uChris Paphazi uthe kuningi abakutholile ngesikhathi bevundulula indlela ebekusetshenzwa ngayo ngaphambilini kulo masipala umngeni. Besine i-program yokufundisa ingane for ama-driver's license. Sigcina sisebenzisa imali engango 198,000 rand sifundise ingane eziwu-17. Lokho kubona kugcina kuba u-11,500 11,600 umuntu oyedwa ukufunda ukuthola i-driver's license. Swimming pool sithola ukuthi siyakhokhela ucontract akathathu uwenza umsebenzi, saphinda sakhipha wonke amanzi siwagcwalise, sikhipha wonke amanzi sigcwalise, sigcina sithola ibill yamanzi ya 450,000. So besikhokhela umuntu ongalungisi into, siphinde sikhokhela namanzi. Lokhu kulahlekelwe kumali bomphakathi. Ama-toilet lawo umkhandlu, abantu bakhokha u2 ungena ema-toiletini emkhandlweni, imali yakhona ibifika lana kodwa ingafakwe kwi-bank yomkhandlu. So uPaphazi uthe indlela ebekusetshenziswa ngayo imali beyingekho emthethweni, kanti nokuqashwa kwenkampani yonogada kwaphoqa ukuba bakumise ukuze bezokufakela izibuko. Sithole ukuthi uma siqede i-process ye-security contract ibe-expayile kuqala, so sesiqede i-process yakhona. Sibone izinto eziningi kwi-process ezithi no cha kunenkinga lana. Sathi cha asithumele i-provincial treasury, sithi celeni isihluzele nihluze lento lenibheke ukuthi cha kahle ikhona inkinga lana. Iyabuya report yathi no cha ngempela lento nicabanga kuyiqiniso, nazi inkinga ezikhona bese basichazele inkinga. So sakhetha ukukhancelisha i-contract leyo i-bid tender ya security, sayiqala kabusha ngoba kuningi bekwenzekala lapho kubonakala ukuthi no bekunenqoshunqosho nje ekhona lapho kuleya process. So sayimisa before umuntu noma abantu bathola ithuba lokungena ngendlela engafanele. So sesiqale kabusha and siyathemba ukuthi kuzokwenzeka ngendlela efanele this time. Kanti uthi kukhona izisebenzi esezizulile emsebenzini ukulandela ukuqaliswa kophenyo. Abanye abasebenzi bekunama disciplinary processes oqalile, uyabatshela ukuthi nakho lokho sikutholile, sizongena kwi disciplinary process. Abanye bakhethe ukuzihambela before uqala i-process. So kukhona ukutshengisayo lapho umuntu ehamba kodwa ngizoshiya lapho. So bakhona abakhethile ukuresign ukuhamba emkhandlweni ngenxa yama-investigations nama-charges abekhona. uPaphazi uthe basaqhubeka nophenyo futhi kukhona namacala abafake ezinkantolo. Ezindabeni z1KZNTV ngu-Ayanda Dube, ngisehawiki. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezena kanjani masibuya ngaseyitolo. Sekubingelela sekwamukela mbukeli mongabayo usanda kubukela izindaba zethu, nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Amanazaretha lenzela mhlophe iTheku kuvulwe ELEZOBUCHWEPHESHE EMGABABA, kanti ke owasemngeni ulwa nenkohlakalo. Ufuna isinxephezelo wesifazane oneminyaka engama-27 kubanikazi bebandla leZayoni ekuthuleni ngemva kokuthola ukulimala ngesikhathi ukuqhubeka inkonzo ngeledlule. uThapsile Ntombela waseNanda Newtown C eThekwini uthi njengoba ubefunda futhi ke eziphilisa ngomsebenzi wezandla ukubona ke kunzima ukuqhubeka nalokhu njengoba ke esesele neselilodwa kulandela isigameko ke sokulimala kwakhe wase uqhuma iso ngaphakathi esontweni. Uhambo okobe kufanele lumkhiphe eBugqilini luphenduke lwaletha ubunzima obuphindiwe. Kuvuka umunyu kulona wesifazane osemusha
uma ke echaza ngomshophi omehlele ngesikhathi eqhubeka inkonzo kwelinye lamasonto eZayoni. Uma ngidonsa ufana ngingene ngaphakathi la nje benza icycle bese bangishaya. Ngibuza ukuthi ngishawela ini because ngiyangilimaza. Ngiyalimala njengamanje and ngiyazizwa ukuthi ngiyalimala but akekho okhuluma ukuthi ngishawela ini. Emva kalokho ke angisukumisa umama wakhona ngeinwele umama mfundisi wakhona. Mangabe ngisukumisa ngeinwele ngiyashawa nakhona futhi uyaqhubeka uyangishaya la emadlebeni. Uyangishaya nje la emadlebeni ngithi mina nkosami ngiyangilimaza and ngiyakhala. Ngiyasho ukuthi ngiyalimala. Emva kalokho bese umfana vele nje avuke nje isilwane engasazi. Angithatha ngibekela angiqoqosha ngibekela esayidini. Mangibeke esayidini umfana bese angiroundise. Aqede ukungiroundisa umfana bese ayangisakaza phansi. Mangisakazeka phansi ngishayeke ngale isayidi leli and ihlo lami ngalizwa liqhuma ngenkathi ngiwa. Lesigameko senzeka nje kuveleke kunongagculiseki emphakathini ngenxa yezenzo ezigilwa emabandleni ehlukene kuleli. uNtombela uthi-ke nakuba eqonda ukuthi okwenzeka kwangeyona inhloso ufuna ke isinxephezelo kwazise impilo yakhe isimile. Kuba nje kuthiwa izindaweni ngeke ngisakwazi nokuthi ngikwazi ukusebenza indaba zokudrive because bengenza ngishile nazi indaba yokudrive kuthiwa nayo ngathi hayi angisakwazi ukuthi ngenze angazi ukuthi ngizophila kanjani manje. Ngazi ngilivulile icala ngavulela isonto ngabatshela kodwa ukuthi into engiyifunayo ngifuna ukuthi bangigeze bese bangihlawula because ukuthi ngibenze bagwetshwe nami ngeke kuze kungisize lokho because egcineni vele njengoba sengiparalyze kumele ngenze into nami ezophinde ngisize. Bekumuntu owenza amakhanda bekumuntu obhukwayo for ukuthi mangabe kwenziwa ama-makeup abantu abafuna ukuya emshadweni abantu abafuna ukwenza amakhanda yonke leyo nto leyo. Bekade ngisebenza umsebenzi bengiwenza but ubungenisa part time. Bekade ngifunda futhi bengenza night school ngenza nelearners so kuningi vele okusazohlehla. Ngokuthola kweziko lezindaba leli bandla lasungulwa ngonyaka u2012 kanti kukhonzelwa egumbini lokubeka izimoto. Abebandla bazwakalise ukuyisola ngalesigameko bathi bazame konke okusemandleni ukulekelela kanti ukuqinisekisa ukuphepha kubazalwane bazocubungula ezinye izindlela abangayisebenzisa ukuya phambili. Sijwayele ukubakhulekela abantu kodwa le nathi sithusile ngiyaxolisa. Ngaze ngalikhipha phone nakumalume ngathi malume ndingenza noma yini uma ukuthiwa makube khona into engiyenzayo ngalesi senzo esenzakele. Ndiyazisola ukube bengazili ukuthi kuzoba kanje ngeba ndisheshe usisi ngamdedela akahambe. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uNtomkhona Mvubu Ethekwini. Umkhandlu waseMsinga uhambisana nezinhlaka ezahlukahlukene zomnyango kahulumeni kanye nezinye ke izinhlangano ezizimele bahambele imbizo yentsha eMsinga ebizwa ngokuthi i-Youth Walk ebibanjelwe ke endaweni yasePomoroyi lapho ke bekuqwashiswa khona ke intsha ngokuzithuthukisa kwezamabhizinisi. Lo masipala uveze ukuthi ke intsha iyikusasa lendawo yaseMsinga. Usekela meya womkhandlu uThenjiwe Mbatha uthi lokhu bakwenza ukuba intsha yaseMsinga iqhubeke nokuthuthuka. Umasipala uMsinga nezinhlaka ezahlukene zomnyango kahulumeni kanye nezinye izinhlangano ezizimele bahambele imbizo yentsha ebizwa ngokuthi i-Youth Walk lapho beqwashise khona intsha ngokuzithuthukisa kuzo zonke izinto abazenzayo ikakhulukazi kwezamabhizinisi. Usekela meya walo masipala uThenjiwe Mbatha uthi lokho bakwenzela ukulwa nodlame lokungasebenzi yentsheni. Njengomkhandlu waseMsinga sithathe isinqumo sokuthi njengoba sazi ukuthi ngo1976 abantu abasha baphuma belwa nodlame belwa nobandlululo na yonke into ayikhona embi yangaleso sikhathi kodwa sithe thina njengomkhandlu waseMsinga namhlanje ke siphume size kubantu abasha baseMsinga sizolwa kakhulu nodlame lokungasebenzi ke manje sile nodlame lokungabinalwazi nje njengabantu abasha ezinye izinto singazenzi ngoba sithi asazi. Uqhube ngokuthi balindele ukuba abantu abasha baseMsinga bakhule emabhizinisini nalabo bangakawaqali bebe nolwazi uma bewaqala. Into ke silindele kakhulu kuyibona namhlanje ukuthi
abantwana bethu basemsinga abasha behambe la sebenolwazi ukuthi nje iCV ibhalwa kanjani, uZ83 ugcwaliswa kanjani, imaphi ama databases uhulumeni anawo abangangena kuona balekelela ukuthi bethole imisebenzi, labo kakhulukazi abagxile kwezolimo besondelana noSidara ngoba nawo ukhona namhlanje ukuzobalekelela. Siyacabanga ukuthi abantu abasha bazohamba benomqondo kuyiqalela even into zabo bebe kumabhizinisi bebe kuma co-ops. Ilokho kakhulu esikulindela ukubabona laba abasemabhizinisini bekhula ukuthi abangakaqali babone beqala. Kanti umnyango wezabasebenzi uveza ukuthi balekelela kakhulu ekutheni intsha ikwazi ukuthola amathuba omsebenzi. Esibalethele khona ukuthi sibafake kwi-database. I-database yethu ke iyabalekelela ukuthi makuvela ithuba kalebha ngaphakathi noma kwinkampani noma kuma-department esisebenzisana nawo kube ukuthi siyakwazi ukubaxhuma sisebenzisa i-database yethu. Kungaba ithuba lomsebenzi, i-learnership or internship. Kuya ngethuba nje elivelile. Okunye futhi siyaba provide ngama tips ukuthi CV yabo bangayenza kanjani ukuthi imaketheke kahle. Onke amaphutha abawenzayo sizama ubalungisela wona nokuthi sibaxwayise ngawo. Kube nokubaxwayisa ke nokubacijisa ngokwe-interview ukuthi uma kwi-interview wenza kanjani. Ngoba ezinye izinto eziyimbangela zokuthi bengaqasheki kalula ngokwe-interview ngokwe-CV yabo ukuthi ayimamakhethi nokuthi uma bekwi-interview abakwazi ukuthi bayimaketha kanjani kumqashi ngoba ithuba selikhona ukuthi abakwazi ukuyimaketha. Khona manjalo omunye wentsha uzwakalisa ukujabula ngalokho kwenziwa uMasipala uMsinga. Uthabiso Mdlalose uthi ngenyanga yabo njengabantu abasha bazizwa bebaluleke kakhulu njengoba ubalekelela uMasipala wabo. Ngizizwa ngijabule kakhulu ukuthi we are being supported, sine support system kakhulu, and okunye ngikufundayo ukuthi ke siyintsha kufanele kube yithina esithatha igxathu lokuthi sisondele ema-office akamasipala because basitshelile ukuthi iminyanga abihlale ivuliwe. So siyabonga kakhulu nje lokho esikwenzela umkhandlo ukuthi nathi sizizwe ngenyanga yethu ukuthi ngempela sisupportekile siyintsha yasemsinga. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisePhomoroyi. Omunye wabasunguli beNdluzela Foundation ukwazi ngema uthi kulonyaka bahlose ukuthi bagxile kakhulu kule mkhakha izemfundo engenali idumela uma uyiqhathanisa naleyo efaka izifundo zezibalo nesayensi okukhulunywe ngayo kakhulu. Ungema usho lokhu ke kwingxoxo neziko lezindaba ngesikhathi ke kuqhubeka iCareer Expo ekuhloswe ukuthekela ulwazi kubafundi bakamatikuletsheni ngemkhakha abangayilandela uma sebeyizikhungweni zemfundo ephakeme. Abafundi besikole ezinhlanu zamabanga aphezulu kwaMbonambi zibeke ingxenye yohlelo lwe-Indluzela Foundation lapho ke umeme izinkampani ezahlukene ukuthi zizocacisa noma sifundise kabanzi ngemkhakha yemisebenzi eziyenzayo nokuthi ke iziphi isifundo okumele abafundi bazenze ukuze bakwazi ukuqasheka kuzo lezi zinkampani. So our main focus today is more of bringing the industry side to give us an idea of the site labo with the institution amacourses abanayo and my preferences, because the thing is with the institution, there's institution they all over, but institution if you call them for market guidance, they only tells you amacourses abanayo in the outline, but the industries they will tell you which these are fields that we have, then we prefer if you study in certain specific institution. So that's why we decided to call more industries such specific institution ukuze bezosilekelela in this section which akhona ama-institution akhona all around, but for today I guess boyibona basitshela ukuthi why do they have institution that they prefer so these kind of careers, because we as today we were disappointed early this year. Usiyaqhubeka wasifuna ingane ezokwenza forestry, and there was no student that willing to do forestry because of understanding. So namhlanje says at least they can tell us an idea of what exactly is forestry, what it's all about, and then where can you study it. It gives us a bit of a light and shines in those things. We also bring that KP Tech as well, the banking side, seeing our census focus on maths and science. There's RPM as well that we brought them because school maths and science, but what about the banking side as well, because those are another fields and careers that need to looking at. So I think divalelika abantu ekhoneni bayisesade nelot ababa option ahlukene ngendlela zokuhlukahlukana. Omunye ke owabenza isifundo ze-Maritime Studies e-DUT uSithabiso Msane nawo ke okumkhakha ongadumile kakhulukazi ke endaweni zasemakhaya ube yiseqoqozela abafundi ukuba ke bazihluphe ngokuthola ulwazi ukuze bengasitholi ke sebenza izinto ezingahambisani nabo. Lento yokufunda is not like akudingi ukuthi uphase kakhulu, kodwa kumele wenze sure ukuthi uyazixhumanisa abantu abazi izinto ngoba
vele sikona kumele ufocus uphase kodwa hayi ukuthi ungene ema-university into amamaka amakhulu kakhulu ukuthi mhlawumbe uma uthi ubona ukuthi awuphasanga kahle sekumele uzingathi awusaya enyuvesi. Akhona ama-cause ukuthi abantu abawazi ngabo, so umuntu nje akazama ukufocus. Okwesibili ezi-expose kubantu asebesuka kumanyuvesi ebuze ukuthi ngoba namasengilana yini elandelayo ngoba thina sikhula zathi masuno-matric what after comes after. So nje uma uthi usuku-matric wenze sure ukuthi acommunicate nanto asebeke bafunda u-matric mhlawumbe baya emanyuvesi ekubuze ukuthi yini ekhona mina yini engingayenza uma ubuka mhlawumbe le mperforma ngayo or umchazele ukuthi mina ngumuntu kanje yini engafitha with my personalities and everything. Abafundi ke babeyingxenye hele Career Expo balujabulele kakhulu ulwazi abalutholile. Siyabonga kakhulu ukuthi besilethelana ngoba sithola usizo ngempela ngoba abantu abanye nje abathini ukuthi befuna ukwenza into ama-career bazoqala ngaphi. So njengoba sila sitshelwe konke ukuthi kumele senze lokhu nalokhu nalokhu, so sizakele kakhulu, siyabonga kakhulu ngalokho. Namhlanje sibizwe kuyi-program i-Career Guidance by i-EMGABABA Foundation okuyi-program ebeyimpumelelo kakhulu ngoba ingane eningi njengoba manje wasifunda i-matric next year siya kuma-varsity, so fanele sibe nolwazi ngey'nto ey'ningi ezenza khona ama-courses esingafundela. Iy'ngane ey'ningi including nami bengingakabisho ukuthi ngifuna ukufundela ini kodwa namhlanje ngifuna sengazi ukuthi yini engayifundela nokuthi ngingaqasha kuphi ngoba sengifundela loo nto leyo. So i-program enhle leyo siyabonga kakhulu, the future looks brighter. Estabeni 1KZNTV ngekusamukeliso Nqulunga henzela abantu. Ake siphinde siye ngasezitolo sihlangabeze masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kusijoyina nazi ihloko zezindaba ezihamba phambili namhlanje. Amanazaretha lenzela mhlophe iTheku kuvulwe elezobuchwepheshe EMGABABA kanti ke owasemngeni ulwa nenkohlakalo. Ake sikubhekele engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu-18.39 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.46 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u-20.20 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$1,930.14 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$77.12 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi omusha weqembu losuthu olumabheshankona amaZulu FC Pablo Franco ubekelwe umgomo wokuthi aqede isizini yakhe yokuqala naleli qembu libeke libalwa namanye amane azoqeda ephezulu. Eyomgomo ke wokuqeda esendaweni yesine ivele nomqashi wakhe lo mqeqeshi waseSpain uSandile Zungu ongumongameli waleli qembu. Lo mqeqeshi ke usenikwe igama lesidlalisi elithi ucijimpi kanti ke futhi uzotheleka kuleli ezinsukwini ezimbalwa ezizayo abukeke nje indlela yokusebenza bese enza izincomo kubaphathi beqembu losuthu. uFranco useke wayibamba njengephini lomqeqeshi kwizinkunzi zaseSpain iReal Madrid. Lo mqeqeshi ke ozalelwa khona eMadrid unikwe inkontileka yeminyaka emithathu kusuthu ngesizini ke oliqede endaweni ye-12 emva kokushintsha abaqeqeshi kathathu. uFranco ugcine ukuqeqesha kwiSimba SC yaseTanzania ngonyaka ke 2022. Ake sikubhekele isimo sezulu. Mbukele izingaka kade sikuphathele zona namhlanje sihlangabeze kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.